Hi, this is Manguzo Rich in Media with Julas Podcast and Business Corner. Ngilana noSamkelo Ngubane owaziwa kakhulu njengostyle weMozulu oyi-content creator. UngowaseManguzi endaweni yaseThengani naseGazini ngokuzalwa. Ubonakala kakhulu enkundleni zokuxhumana nge-content ayenzayo yokwethula isimo sezulu. Currently usebenza emsakazweni Maputaland FM lapho khona enza lo msebenzi. Samkelo, welcome to the show. Njani futhi? Siyaphila kunjani Mhlonishwa? Ngiyasikhona. Samkelo wabantu lona esikhonile ukuthi sihambe size simthole. Abanye bathi comedian, abanye bathi content creator, abanye bathi freelancer. Yeah. So what inspires you to become a content creator, Mhlonishwa? Ngiqale ngibingelele nje ababukeli. Yeah. Ngisho noPhumalanga sekothe ngihamba naye camera girl wami uyena oshuthi uMozulu. Wow. Shout out to the lady. Yeah. Usamkelo ubani? Ma bezwa ngostyle weMozulu umunye umuntu uzocabanga ukuthi mekubona enkundleni laphana umuntu waseGoli, umuntu waseThekwini, umuntu wakaMashu, Chesterville, Ntuzuma. Usamkelo ngowaphi and ungubani? Nazi abantu banolo ngiyabona ukuthi lo mbuzo. Sure. Mina wakhona lo guys. Angisiye nje angisile ikalati ngakhona lo ngiyele khona la eManguzi kaMhlaba yalingana. Sure. Yeah, from eGazini naseThengani lo ngithi. Sure. Bayazi umkhaba. Samkelo Ngubane, kumele ka styles nabanye bangazi ngoguluva. Umkhaya weMozulu yabo. Okay, Guluva, let's just go deep kumsebenzi wakho. What is the first piece yomsebenzi owayenza owabona ukuthi lo msebenzi lona ngathi wona osuvele wangifaka kwi-platform noma i-content creation engiyenzayo? Sure. Yeah, sorry. Iwona uphi umsebenzi osukhe wawenza kuleyo nawo kuyiwona mhlawumbe ogabe ngawo ukuthi ke wona owakufaka on the map? Sure. KweMozulu. Yeah. Bengiwenza ama video but kuneyodwa nje ngayenza I think le inotoliwe. Sure. Intombazane nje Precious. Yeah. Akamsweni. Sure. Yona I think yona yangifaka on the platform. Yeah, uma platform ukuthi ngaziwe nje le eManguzi. Ngakhona engaphutha le because bazama ukungithola after le video la. Sure. Bangicela. Yeah, bangifuna le video. Kodwa ke phezu kwalokho ubani mhlawumbe waba nomthelelo omkhulu? Who influenced you the most mhlawumbe noma who motivated you mhlawumbe ke yonke lento ade suvele uyiqalisile noma oyenzayo? Ngisho ukuthi anginayo yazi umuntu engisuyi role model yami kodwa nabantu engibukela kubo. Yeah. Uyangithola. So Samkelo Shezi, Quality Biela. Sure. Maningi ama content creators ngathi ngibukela kubo. Yeah. Nice one. Ngicabanga ukuthi labo bantu labo bang-influence ukuthi mhlawumbe ngibona lento ezicareer because mina ngiqalisa kudlala ngiyidlalela. Sure. Ngingabona ukuthi mhlawumbe ngagcina ngenze la. Yeah, ase straight kumsebenzi wakho. How do you come up with content creation? Uhlanganisa kanjani ama ideas ukuze kuphume lento osuke uyinikeza abantu? I-idea yazi yabo uma content creator. Yeah. Mayifika idinga leso sikhathi. Yeah. Isithi uyibhala phansi noma uyayirecord noma wenzani yabo. Yeah. Ngoba ngiqala ngilengise ngama musician abenza music. Makufika into ekhanda. Usuze kumele ushaya ngaleso sikhathi because umuntu uzolinda wena same time uzowenza ngakusasa uzobe sibalekile ungasayifili futhi ngale ndlela esuke uyifila ngayo leso sikhathi. Yabo I think nami nayo into engigabe ngayo ukuthi ngisho ifika ngo2 AM ekseni ngiyavuka ngiyenze lento leyo mhlawumbe ngishaya ivideo khona ngilele. Sure. Mhlawumbe ngisho ukuthi hayi kunjalo kuGazini uDundu. Sure. Laba nesihlabathi yabo abafundi baphusha imoto like yabo but into engisuke ngisho izinto ziqinisa ezinye not to as iqiniso. Yeah. Noma ubuka uyazi yeah. Part of the creativity. Yeah. Because eGazini oqala ngithanda ngengase ngendawo ngakithi kunesihlabathi yabo. So vele over automatically angeke ukuthi imoto ayibhaje kuleyo ndawo leyo. Yabo. Wow, that's so interesting. Did you ever maybe wanted to quit? Ekuqaleni into mhlawumbe ubone ngathi ayiphumeleli noma mhlawumbe ufile ngokuphelela amandla endleleni ngenxa ukuthi mhlawumbe usizwe noma recognition awuyithola? Angeke ngikhohlise ukuthi ngiyakhwitha lutho. Yeah. Sengingamane ngikhwithe nabantu ade ngisebenza nabo. Ngifisa ukusebenza nabo. Kodwa mina bengiqhubeka ngedwa. Yeah. Because even nabantu engaqala nabo music. Yeah. Ngenza no music. Sure. Abasawenzi manje. Kade mina ngisaqhubeka Sebawo. Hayi ukuthi bawo ukukhula. Phela ukukhula nje usuna engqondweni ukuthi siyacula siyadlala ibhola. Yeah. But ngokuhamba kwesikhathi uyabona ukuthi lento akuseyami le. Uqala lapho yena. Sure.
Then how do you deal with the criticism mhlampe no negative comment mhlampe abanye uthi wenza umsebenzi wakho bafika ne-project fee yabo udila kanjani izimo ezikanjalo mhlampe zama ukudicelela negama lakhe noma umsebenzi wakho phansi? Mina ngomunye umuntu yazi sure anginalo into ukuthi sengizokwada ngithi ubani utheni noma ngathi ngiyamzonda ubani bani untshontsha yini no ngifike ngibuke because ngibelieve ukuthi umuntu nomuntu uzofunda something kodwa umncane or umdala ngizofunda something even kuntwana yami encane ziningi izinto engifunde kuyo sure yabo so ngumuntu okanjalo so mawuthi wena mhlawumbe uzokhomenta into engayithandi ngizofike ngibuke ngibone lo muntu ukhulunyiswa yini lento ngiyamazi from kudala ngi-understand situation osokuyo nawe ubhala leyo understand so sizoba deep kancane nje kumsebenzi lo owenzayo. Kune creativity abantu abahlezi babuza ngayo ukuthi indawo lezi uzazi kanjani, like how do you go about ukuthi uhlanganise yonke le craft ugcine so keep ukuthi uzibiza ngendlela ozibiza ngayo. Ngicabanga the most interesting part ebantwini ukuthi mababuka ivideo yakho bahlezi basho ukuthi lo muntu indawo uzazi kanjani zonke lezi indawo sokuzibiza lapha kwi-video. Ngizokubekela nje iqiniso akusizona zonke indawo engizazi ezinye. I understand. Sure. Yes, zikhona engizaziyo. Enginokuzisho mhlawumbe zingaveli lapha ku-map. Yes. Because nami vele ngumuntu vele ngoba ngisho senzo music zonke lezi zinto lezi sihambe indawo. Umuntu othanda nokutravela vele. Sure. Ngibona indawo zangakithi. So nje ngingasho ukuthi emangozi incane ngabe indawo engazazi. Yeah. Yabo. Because sibuza lokho ngoba mawubiza igama lendawo awugcini ngokubiza igama lendawo. Ubiza nesigameko esaziwayo futhi esikhona esenzeka kuleyo ndawo of which it reality thing. Yeah that's why people praise ilokhuzana creativity yakho. Then i-journey yakho with umsakazo iMaputaland FM, how did it go about? Ufike kanjani umsakazo iMaputaland and wenzani khona? Ukufika khona I think umphathi wakhona wabhalela wathumela mina isisebenzi umuntu osebenza khona umsakazo ukuthi kunomuntu anokumbona mana usakaza lento bangathi bamdinge lapha eMaputaland umsakazweni kwaba ukuthi ngifelwa ifoni ngayisithatha ngiyafona so ngangishutha ngefoni yomunye umjide bomngane wami bese siya-uploada ngi-uploadela ama-video wathi mayithumela leyo ntombazane ungazama ukuhlanganisa ifoni yabo ngokushesha kodwa ayengekho vele wayefuna on the time umsebenzi wakho ubuvele ukhona kuma-platform uqhubeka bese ngenza i-video I think is 4 sure ukuthi ngingahlekelwe inakhuzana yabo so wangithola kanjalo ke sure ngoba ukuthi kube into kanjalo ya so omunye umuntu uzobuza ukuthi how often do you do umsebenzi wakho mhlambe ngosuku ukhipha imozulu yakusasa yange weekend, how do you go about mhlambe ukuthi ukhiphe ama video achaza ngemozulu mhlambe uqhitha isikhathi esingakanani mhlambe ukuthi ukhona ukuthi uqophe entsha or mhlambe uqhubeka kwendala, how it takes isikhathi esingakanani mhlambe ukuthi ufinish umsebenzi wakho omusha noma omdala? Yazi lento ngiyenza every day. Sure. Ukuyenza ngiyenza every day but ukuyiposta ngipost every day. You understand? But every Friday sure so ngizoshaya kaMhlaba Yalingana. Ngizoposta indawo nami ngizosakaza indawo zaMhlaba Yalingana. Friday na Sunday. Then during the week from Monday to Friday so ngishaya eyaKwaZulu Natal lapha eMaputaland. Sure. I-creativity engawuyithola phi ukustudisha zonke lezi ndawo ezilapha ku-Mac? Momentum lena uyithola because you going deep like ngoba sometimes ungena koShengeza ungene kuphi indawo like how do you go about? Sure. I-creativity engaka like are you able ukuthi uhlanganise wonke lo msebenzi lo wedwa unethimba how it works? Yazi angithimba ngingedwa mina. Sure. Because I'm 10 men in one. Yeah, that's so inspiring. Ngiyabona ukuthi mangathi ngiyenza nomuntu lento ngamoshare izinto kumele uzenze wena inendlela kumele uyithathe wedwa empilweni yabo so nginakuza kanjalo bakhona abantu yes engisebenza nabo yabo bangijoyina nokuthi ukuthi ngisuse naba ngihamba nabo sure so whether basala noma baqhubeka nami lento ngiyakhona ukuyenza yabo manje umuntu uzobuza ukuthi usachaza lapho is this an easy content mhlambe ongathi umunye umuntu ofisayo ukufana njengawe ongathi ngifisa ukungena nami ngiyenze njengaye not like exactly ukuthi imitate umsebenzi wakhe but ngifisa because role model yami njengamanje style ungam-advise uthini mhlambe is this an easy content noma kanjani mhlambe?
le hambisana netalent sure ngeke uvele usuku uye uvuke ekseni usengasakaza brilliant mase ngiyacula yeah ngibenge umuntu ocula usuke uphiwe izwi ukucula yabo akusiyo into ngathi uzoyifundela leyo ezinye izinto uzala nazo lena ngicabanga ukuthi nami ngidiscover nje ezisenza izinto yabo along the way ujeni yami so ngidiscover sengidiscover ukuthi hayibo naleli lokhuzani leli yabo so interesting khona le oyipostile kamuva abantu abaningi bayibuzile ukuthi like how do you do ama collab because we never thought ukuthi kule content oyenzayo so ngabiza omunye umuntu sibone unenye content yama creators ekhona uMdodlomba semangozi and maseni laphana how do you go practice yale nto because ibukeke lula maseniyenza but uyabona ukuthi guys yeah how do you construct lo msebenzi ngempela kugcina sekuphenduka ifeature kodwa enohlonze ngale ndlela kulula yazi lokho because imele ubuke ukuthi lo muntu omfunayo noma okufuna ukusebenza naye wenza into kanjani sure then ngime ngikanje understand ukuthi wenza into kanje yabo ngisho ukuthi ngisebenza no King Kawadi yeah ngingakhona ukuthi ukwenza ivideo no King Kawadi sure ibe ingamoshi ukusakaza kodwa ngisebenze naye apusha lento yakhe lapha ngoba ngiyenzile nalo umdodlomba that's so nice ngicabanga ukuthi usakhuluma ngalapho uba mention abanye bakhona yini abakhona ku-industry ongathi cha lona ngiyafisa ukusebenza naye mhlambe if ungaba mention mhlambe ushilo ukuthi awunayo role model but I'm hoping ukuthi khona labo ofisa ukuthi mhlambe ungenza collaboration mhlambe nabo in future mhlambe ngabo bani okokuqala nje uyena umkhaya vele uKing Kawadi yeah uzobe ilamadoda yaseThekwini lawa so bani laba bathi ngasakhambaka abayezwa bazozwa nabo so ngasakhambaka nawo amadoda yeah because ngiyawalandela nawo kakhulu le ngiyajabulisa ngiyayithanda into abayenzayo nabo speakile ke ogabajaya yabo yeah sesivala omunye umuntu uzobuza ukuthi if ukuyi-career ye-music uyabizwa uzoperforma like umsebenzi owenzayo abantu bangakhona yini ukuthi bakubhuke kuye kubeka or mhlawumbe it's only content oyenzayo for yourself benefit mhlawumbe ngendlela ethile uyabhukeka yini kulo msebenzi noma kanjani ngoba abantu bayabazibuza ukuthi singakhona ukuthi sibhuke style mhlawumbe ngiyakhona ukubhukwa sizokunandisela ngakushayela even imozulu yangalelo suku sure ukuthi isegazini lento le sure nenye into kama-promo ngiyawenza because wakhona nje ngizo-uploada amadosi kade ngibashayela ama-promo amabhizinisi kodwa ngayo le ndlela yemozulu yabo kodwa lokho-ke sengingakuposta abantu babone ukuthi uyinto ehamba kanjani kodwa kufuna ukuthi ngabe ibhizinisi mhlampe elihambayo umhlaba uyalingana ungabe ukuthi into ikhishi mhlampe lime ndawonye yabo ngilinganise nje mhlampe ufaka ama-icon because ngeke wafaka insuku mbili uyofaka kwamshuti uthi imfihlweni phela ndaba nasejozini yabo kanjalo apromote uyakhona ukusebenza nabantu kanjalo sesivala mkhaya ungathini kubantu basemhlabeni ngana because seems like ibona abakusupport or mhlambe abakunika support ngalendlela ukuthi uzwe ube la ukhona njengamanje ungathanda ukuthini mhlambe kubona because ibona futhi abakusupporta kakhulu enkundleni kuze kudlulele ke ngaphandle ngiqale nje ukuthi ngibonge komkhaya for support abangipha yona sure bafike ngesikhathi esinzima empilweni yami izitho zami besahlangahlangene nabo zingekho kahle kodwa bakususa lokho i-raise kube nje akusibona mhlambe ngangasi ngabe ngipho kwamanje noma kwenzekani ngami that's so nice so ngibonga nje lokho ngibona ithuba futhi ukuthi baqhubeke bangaphezi qhubeke bangiseke ngize ngifike la kumele ngifike khona sure Cathi abalaleli bangathanda ukuthi usiphe umuntu mhlawumbe owodwa womsebenzi wakho. Ungasipha umuntu mhlawumbe ukuthi ke omunye umuntu obukelayo uzozibuza ukuthi hawu lo muntu wenzani wenzani. Uma ungathola umbuzo kanjalo mhlawumbe uphakathi nochungechunge lo dolo kuthiwa uSibo uStyle wenzani ungathini? Ngathi uStyle ushaye owemozulu. Yeah. Ebuza ukuthi ngomozulu kanjani awusenzele simbono mase. Injalo indaba. Hayi futhi ngisho ngithi asigijime. Ngibashayele like that. Yeah. Asigijime siwe entabeni zabobhongola singene kodusini kongivuma uhambe njalo ukumali komhlaba yalingana komanguze sisho lizobe liba dubathe nje imini ngiyathethe indawo. Uyasuka bo. Anta wona idinga lekho mangeke egcwele bazoyithola abalandeli umsebenzi wakho. Yeah, how can one follow ama platforms wakho mhlawumbe uzibiza ngoba lama handles lapha kuyinkundla zokuxhumana? Inkundla zokuxhumana. Get in touch Styles umkhaya wemozulu. Ku TikTok nawo Facebook. Sure. Like yonke indawo. Umkhaya wemozulu.
No, siyiJulas podcast bafo, siyabonga ukuthi usihloniphe ngesikhathi sakho, uye konke okwenzayo uzokhona ukuthi ube nathi lana usitshele the storyteller more about yourself. Siyabonga kakhulu Bro Mdala. Bonga mina bafo. Thanks sir. Sure.